Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile abantu esikhuleni zokuxhumana kwisiphithi sengozi edlule nemphefumulo ngo-18 ku-N3 ngaseFanrinene. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Basale bemangela abantu esikhuleni zokuxhumana kugobhoza igazi emgwaqeni u-N3 ngaseFanrinene Pass. Kushaqeke abaningi kugobhoza igazi izolo ebusuku ngesithuba zabo past 8 emgwaqeni u-N3 eFanrinene Pass. Lesiphithi sengozi edlule nemphefumulo engu-18 kubeka ukuthi kushayisana itekisi, iloli kanye nemonto encane kwabe sekwenzeka isiphithi sengozi. Kule ngozi kubalwa nezingane ezinhlanu kwabafile, kusinde usana okubeka ukuthi nalo lusesimeni esishaqisayo. Ungqongqoshe wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu Siboniso Duma udlulise okukhulu ukukhathazeka ngalesiphithi sengozi. Uqhube wathi sithole imbiko okuyithimba lamaphoyisa omgwaqo uthe ngebhadi ngethuba zabo 9 kubheke ekutheni kushone inqwaba yabantu kwisiphithi sengozi yetekisi kanye neloli bese kuba imonto encane. Kudlule abantu abangu-13 abadala kwase kuba izingane ezinhlanu. Uthe ingozi le yenzeke ngesithuba zabo 8 kusihlo kubheke ku-9 eFanrinene ku-N3. Ube esedlulisa amanzi enduduzo kwimindeni ethe badlula emhlabeni. Uthe siyacela kakhulu kubantu beshayele ngokucophelela emgwaqeni. Uqhube wathi sikhiphe umbiko izolo kusihlo ukuthi ke ziningi izingozi ezandayo khona ku-N3 na ku-N2. Uqhube wathi namhlanje ekseni ihlangane nenhloko yomnyango Siboniso Mphelo kanye noMduzungu sabe sesineliseka nokuqhamuka netulo lokuqinisekisa ukuba sikwazi ukusiza abantu ngokukhulu ukusheshsha. Kwezemgwaqo sibhekile ukuthi njengoba kunemvula enamandla sizosebenzisana nomasipala ukuze sikwazi ukugwema ukulimala kwabantu emgwaqeni njengoba imonto zishelele. Uthe selokhu kuqale unyaka sekudlula abantu abayishumi emgwaqeni ngenxa yokushelelela komgwaqo. Abantu ke kumele beshayele ngokuqaphela. Uqhube wathi futhi nabantu kumele bebhekelele emakhaya njengoba kunezimvula ezinamandla bengahle kulindeleke izikhukhula. Kodwa ke sizosebenzisana nomasipala ukuze sikwazi ukugwema izingozi ezingenzeka ngokukhulu ukusheshsha. Abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene ngayo le ngozi eshiye abaningi bebambe ongezansi. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.